Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel thing here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, episode 4 full review. Ngiyaxolisa ngevoices siyaqhubeka lapho besigcine khona. Lana umacele nomayeni bayabheka izinto zabo zomshado. Sikhulumile ukuthi ekuqaleni bakuvezile ukuthi imishado le yesintu abayenzanga. Okunye lokhu kwe-white wedding ba-renew ama-vows bashadile kodwa bebengashadile ngalendlela yesiZulu. Lo mbuzo usuphendulekile. Mabehamba kumayeni nomacele kuyavela ukuthi abathunyelwa umuntu oyedwa ngoba umayeni uhambe wayokhuluma nosisi omthungelayo nomacele kwaba yinto efanayo. Okuvelayo ukuthi ngalolu suku bobabili bafisa ukuthi kube usuku oluqondene nabo. Uthi umayeni bengaba khona osisi bakhe emshadweni kodwa ngeke babe yimpelesi zakhe. Abazomisa abomndeni wakhe. Bengaba khona ukuzobuka umshado noma bebe khona mabethanda kodwa bengami eceleni kwakhe ngoba lolu suku lungaye. Nomacele usho into efanayo ukuthi akala nkinga kozofika noma engafikanga, i-choice eyakhe kodwa manje ngibe kwazi ukuthi beme eceleni kwakhe ezimpelesi noma bemise ngoba lolu suku lungaye kanye no-husband wakhe. Sibone lokho njengoba sihleze sibona masuke sibuka Our Perfect Wedding noma My Perfect Wedding, lona ozoshada eqhathanisa ebonisana nalo osuke ezomenzela ingubo ukuthi ingubo yakhe izoba njani. Okuvelayo-ke ukuthi umayeni yena uzokwenza i-traditional wedding aphinde futhi kube i-white wedding la esibe-renew khona ama-vows. Okulandelayo-ke sesibona uMseleku noMakhumalo. Masikhumbula-ke kuMakhumalo uke waxoxa noMaMpilo ekhuluma indaba yokuthi bafisa ukuthi beqede udaba likaMpilo inhlawulo ukuze akwazi ukushintsha isibongo. Lokhu kuvele ngesikhathi uMpilo ebuya nencwadi esikoleni uMakhumalo engakwazi ukuyisayina ngoba ethi akanawo amalungelo ngezinto eziphathelene noMpilo. Kuyaye kube ubaba wakhe noma kube uma wakhe. Into angayithandi ukuthi njalo uma kwenzeka izinto ezifana nalezi ke kumkhumbuza ukuthi akasiyo biological mother. So okuzoba lula ukuthi kuvele kuqedelwe konke okuphathelene noMpilo ukuze ezoba-ke namalungelo noma ekwazi ukusayina la kudinga khona i-signature yomzali ngoba isikole shuthi phansi kubhala ukuthi uMseleku kanye noMaMpilo lona osemlazi. Kubuza kuMseleku-ke ubuza uMakhumalo ukuthi-ke iphelele phi indaba kaMpilo. Makuvela lana ngodaba likaMpilo kanye nenhlawulo kuyavela ukuthi uMakhumalo ohamba phambili endabeni kaMpilo nozama ukulungisa lokho okungalungisiwe. Uthi-ke uMakhumalo uMaMpilo uthi uzomfonela uma esekhulume nogogo sebekhethile ukuthi iluphi usuku olu-right ukuthi befike ngalo ngoba kulolu suku ila sebezoqedela khona. Uthi-ke uMseleku uyakuzwa-ke lokho akubekayo, uthi uyawancoma amakhosikazi ngoba athe mayefika afike azamukela izingane lezi ezizalelwe ngaphandle komshado. Esibaziyo-ke lapho kuThando Nesthembu, uMpilo kanye noSine. uSine yena ukhuliswa uMacele, uMpilo yena ukhuliswa uMakhumalo. Uthi-ke uncoma kakhulu uMakhumalo ngoba uyena ohlala noMpilo futhi wamamukela njengengane yakhe. Namanje siyabona ukuthi izinto eziningi eziphathelene noMpilo kuThando Nesthembu uMakhumalo oyihambela phambili noyikhulumayo. Ube sefonela-ke ugogo uMakhumalo efonela ugogo kaMpilo. Siyambuza-ke ukuthi kungaba yiluphi usuku abangeza ngalo. Ugogo uthi ucela bemnika ithuba ukuze naye ekhulume nabantu abazommela ngalolu suku. Umseleku uthi-ke uzokhuluma namakhosikazi ukuze-ke ezokwazi ukuthi imuphi unkosikazi ongaba khona ukuphelezela uMakhumalo ngoba uMakhumalo ozohamba eyokhokha lokho sekusele laphaya koMpilo noma komalume kaMpilo. Lufikile kusuku
Sibona uMakhumalo, usisi kaMseleku, ubhuti kaMseleku, umshana kaMseleku bayahamba-ke manje ngithi eMzumbe ngiyaxolisa. Bayahamba-ke manje baye eMlazi kaZungu kugogo kaMpilo noma kumalume kaMpilo. Lapha-ke bavela bengaphandle egeyithini. Ngicabanga ukuthi indlela okwenziwa ngayo. Angazi-ke guys ngenhlawulo. Ngizosho nje ukuthi lokhu engikukhulumayo akukho engizoku-eda, ngikhuluma njengoba kunjalo ngikubone kwi-TV show ngoba inhlawulo konke kwenzeka ekhaya kuyaba khona, kodwa angibonanga lutho. Ngabona nje sekusele iy'nkomo. Ukuthi kwenzakalani, kwamiwa ngaphandle, kwakhulunywa, angeke ngize ngikutshele. Ngabona nje sekukhona iy'nkomo ukuthi bashiye iy'nkomo la bade befikile. So bamile-ke, kuba nobhuti ovelayo. Lo bhuti uvula igate, uyeza kuzokhuluma nabo ukuthi ukuze bengene ngaphakathi bazongena ngemali. Leyo mali u-R50. Uthi-ke ubhuti kaMseleku bafika lapha ekuqaleni. Mabefika bakhokha imali. Njengoba sebebuya okwesibili, kusho ukuthi abaphinde bekhokhe enye. Aphindele ngaphakathi ubhuti ayobuza-ke manje. Mayisebuya okwesibili, uthi ukhiye wokuvula isango u-R50. uMakhumalo uthi njengoba usuvulile nje kodwa usungaphandle ungihlekisile uMakhumalo la. Uthi njengoba usuvulile ungaphandle usacela imali yokuthi uvule igate. Uthi usisi kaMpilo, uthi usisi kaMseleku ngoba yibo abanephutha abakhokha imali, ngoba yibo abazolungisa amaphutha abo. Bakhokhile-ke u-R50 wangena nabo. Mayesengena ngaphakathi endlini bathula bonke abasendlini. Kukhona ugogo, khona ubaba omdala, khona nabanye obhuti. Njengoba bathule enye imali ukuthi bekhulume. Hayi guys, akhulume-ke ubhuti okhona la, asho ukuthi njengoba bethule kudingeka imali yokuthi bekhulume. Imali-ke bathi eyokuvula umlomo. Athi futhi ubhuti bayikhokha ekuqaleni leyo mali ngoba bayabuya okwesibili. Base bayikhokha ekuqaleni leyo mali yokuvula umlomo. Okusho ukuthi nje njengamanje ngoba bebuya futhi bayakhokha njengabantu abaqalayo ukufika. Bathi le mali u-R100, ukukhuluma ku-R100. Kubeke nje nokukhuluma okuncane-ke lapho. uMakhumalo bedla ichwebisi, nosisi kaMseleku bedla ichwebisi. Wayikhipha-ke u-R100. Mase bekhipha u-R100, athi-ke lo baba omdala, ubhuti akahloniphile. Akayigqokile ijakhethi noma ijazi noma yibhantshi, kodwa usemzini wenye indoda. Akalihloniphi shuthi umuzi wakhona, or akalihloniphi igceke la koMpilo. Athi ubhuti kaMseleku likhona ukuthi bekushisa, wasecela ukuthi bembambele lona. Wathi-ke njengoba esho nje ukuthi likhona kodwa akaligqokile, usezokhokha-ke ekhokha u-R50. Njengamanje sebekhokha u-R200. Egethini bakhokhe u-R50 ongena, ukukhuluma kwaba u-R100, ijakhethi u-R50. Hayi, bese kuqala-ke vele manje kuba ngathi imudi yashintsha. Walandela futhi ubaba wathi okunye uMpilo akekho. Njengoba behlangene nje bahlanganiswe uMpilo bazokwenza inhlawulo kaMpilo, ugogo kaMpilo kufanele ukuthi akhulume, ashise noma abike. Mayebika ngazo uzobe eshisa impepho, ngicabanga kanjalo. Kodwa kufanele ukuthi abike ukuthi lokho kwenziwayo kwenzeka egameni kaMpilo, kukhokha inhlawulo kaMpilo, mayitshela abantu abadala. Kodwa manje uMpilo akekho. Njengoba-ke engekho umnikazi wendaba noma usingaye enye imali. Washintsha kuMakhumalo manje. uMakhumalo wabona ukuthi usambona ukuthi akasaneme ngempela, akasajabula. Yilapha uMakhumalo uphume nogogo phandle. Wahamba kwayokhuluma nogogo, wamtshela ukuthi njengoba silana sizokwenza into enhle, sizohlawula. uMpilo uyolibeka kini icala uma
zingenziwa izinto zakhe uma zingalunganga izinto zakhe. Enye into njengoba bezokhokha inhlawulo iyi-choice ngoba abanye bayabaleka. Okunye futhi njengoba babethembisene ekuqaleni, ngoba shuthi babuye okwesibili, njengoba babethembisene ekuqaleni, ugogo akasezuthola njengoba wayebeke ekuqaleni leli list abanika yona ekuqaleni, nabo sebezovele bestikhe kwisintu, kwisiZulu. Kodwa uma ugogo ebuyela endlini ekhuluma nobaba emtshela ukuthi la bantu bayabuya okwesibili, ngabatshela ukuthi bazokhokha kanjani, siqhubeka lapho, konke kuzohamba kahle. Bakhulumile-ke uMakhumalo nogogo naye-ke ezama-ke ukuphawula ebeke lakhe isayidi ukuthi cha phela laba abakhona yibona bezomlekelela noma abebezommela. Ibe khona-ke indawo encane, ayinkulu, ibe khona indawo encane mayekhuluma uMakhumalo enoku-blackmail ugogo. Asiyishiye-ke leyo ndawo ngoba leyo yokuthi kuyi-choice. Hhayi, babuyela-ke endlini. Mabebuyela endlini, imudi-ke yaba right manje. Kwaqhubeka-ke kodwa sibonanga ukuthi babeka imali. Angisakhumbuli iy'nkathi noma bebephethe imbuzi, isilwane bebesiphethe angikhumbuli, kodwa bengasiyona inkomo. Kusho ukuthi bekunemali. Baqeda-ke bonke baba happy ngoba bese behleka nje. Angisakhumbuli ukuthi bese bexoxa bethini, kodwa nje bese ku-right. Imudi yonke into isihamba kahle. Ugogo waseyasho ukuthi uyabonga kakhulu kuMakhumalo ngokukhulisa uMpilo, amthande nje, amthathe njengomntwana wakhe. Uyakubonga kakhulu lokho. uMakhumalo wamupha ihug ugogo, waba emotional, wasesho ugogo ukuthi-ke cha, uMakhumalo uyiqhawe lakhe, akhonze futhi nakuMpilo. Abathi-ke uma sekuqeda lapho, uMpilo sengashintsha isibongo, asuke kuZungu aye kuMsileko. Ilena-ke e-tricky ngoba makuvela lokhu kuyizwi, angazi noma bekuyizwi likababa noma bekuyizwi likagogo. Laba bekhona endlini akekho okuphikisile ukuthi hhayi, njengoba sekukhokhiwe la khona okunye okusele ukuze-ke akhwalifaye ukushintsha isibongo ngokwesintu. Cha, babe nokuthi nje engashintsha isibongo. Kanti manje mase sibuka u-season 6, uthi uMpilo sesise-discuss indaba yakhe yesibongo ingalungi, noMseleko uthi ngapha ngathi bafuna ukubaqola. Kanti masilandela abanye abachaza ngesintu bathi akupheleli ngenhlawulo. Inhlawulo isuke ikhonfema ukuthi lo mndeni noma lesi sibongo bayayazi ingane. Emva kwalokho kube nokunye okulandelayo. Ngaba ukuthi abanye bathi ingane bayayilobola, abanye bathi iyathengwa. Angeke ngithi ngisebenzisa liphi ithemu eliqondile, kodwa kunjalo. Kuba nenhlawulo, after inhlawulo kube kukhokha okunye, mase kuba nala osekuba khona isiphandla esiphuma komalume, kube khona nesiphandla esiphuma kubaba noma ngapha kobaba ukuwelkhama ingane. Ngapha-ke kuMpilo esikubone kuThando Nesthembu bagcine ngenhlawulo oMakhumalo. Asazi ukuthi nabo abanalo ulwazi ukuthi mase kukhokhile inhlawulo kukhona okuza after, noma nakhona koMpilo komalume abazi ukuthi mase kunenhlawulo kukhona okuza after, mase kuba sekuqediwe-ke. Le episode iphele ngenhlawulo, bagcine sebehleka, bagcine sebewenzile umsebenzi, kwaba impumelelo. Sizoqhubeka-ke nenye episode. Ngiyabonga kakhulu i-support, ngiyaxolisa ngale voice, ningibekezelele. Ifluma sengiyekile niyoyizwa nje ukuthi hawu nango-ke seyishuni, yobe-ke seyiflu isihambile. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede, bye.